Webafowethu, uMthandeni ulishaye ngosuku olulodwa imiliyoni. Ngicela ukucacisela abantu abangaqondi nanokuthi ulishaye kanjani leli miliyoni. Ngiyabona lapha enkundleni zokuxhumana ko-TikTok impikiswana ikhona iningi, kodwa abantu abaningi abaliqondi leli qiniso. Nanti-ke iqiniso langempela, angithathi ihlangothi futhi ngizimele kulokhu. Ngikhuluma ngento engiyibonile nangento eyenzeke ngiyibuka ngamehlo. Le ngoma ithe ina 1 day and 10 hours yabe seyishaya imiliyoni. Ama-screenshots amaningi aphumile analo 1 million abantu abaningi abaxaka lama screenshots asukaphi aqhamuke ngaleso sikhathi. Intokazi uMahu ube ngomunye opostile leso screenshot emva kokubeke ethatha iscreenshot sengoma yakhe noMthandeni. Abantu abaningi bangadideki, iwenzile umlando, asingawudukisa umlando omuhle lo. Kufanele siqhakambise lokhu ngoba kukhuphula amacebo kaMaskandi ukuthi angathatheleki phansi. Lobuxokoxoko obukhona enkundleni zokuxhumana bempikiswano abunasidingo. uMthandeni uqophile umlando, noma ngabe ingoma bimnandi noma ngabe bingemnandi kwabanye, kodwa umlando yewuqophile le ngoma. Ngishilo ngathi angithathe ihlangothi ngikhuluma iqiniso, lento yenzeke ngiyibuka ngoba bengi on YouTube ngaleso sikhathi. Ngisebenza njengoba ngisebenza ngama channel, ngisebenza ngawo YouTube. Bafowethu ngithi angicacisela nje abantu ikakhulukazi ke abangilandelayo la kwisiqiniseko SA Media ukuthi lento iyenzeke kanjani bafowethu. Ukuthi ulishayela imiliyoni ngaba umlandeli uMthandeni noma uyamlandela kodwa khona kwenzakalile. Into kanjalo bafowethu. Ngicela abantu abaningi bayishare le video ukuze ifike nakulabo abangakayitholi. Ama screenshot ngeke ngawafaka evidweni engisuka kuyona futhi nala ngizowafaka futhi ama screenshot akhombisa ukuthi le ngoma ilihlanganise kanjani imiliyoni. Abantu abaningi bangadideka, ama screenshot awa-editheki, awenzeki lutho. Lawa ama screenshot awu original. If ufuna ukwa-checka ungawa-checka. Kodwa iyenzile into engajwayelekile ingoma kaMthandeni. Ngicabanga ukuthi ibreak ama-record amaningi. Injalo indaba bafowethu, ningadideki, asithathe ihlangothi, sizama ukuthi sicacise izinto ngokusobala. uYouTube siyawuqonda kangcono, sisebenza ngawo bafowethu. Ingakho ngithi nje angeke ngiyichaze lento ngoba ngiyabona lapha enkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayaphikisana. Kukhona abasebeze bethukane, isidingo singekho. uMthandeni uqophile umlando ongajwayelekile endimeni kaMaskandi futhi ongakazi wenzeke. Sikhumbule ukhona okwawuqopha omunye umlando, omunye umculo kaMaskandi okhona, angifinanga ke kummention kwamanje ngoba ivideo ingoma kaMthandeni, kodwa uqophile umlando bafowethu. Asibongeni uma into enhle yenzekile, nomunye umculo kaMaskandi mezokwenza kahle sizombongela futhi. Ivunyiwe ke le ngoma kakhulu, ngiyaqala ubona ingoma kaMaskandi ivunywa kangaka. Kuyakhomba ukuthi le feature ngomthandeni imsebenzele kakhulu bafowethu. Ilezo.